Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Ningizimu Afrika asithathe ithuba ngenibingelele igama ulinde kuhle usibongiseni ngwawakhumalo manje gemegeme salebuzana ukuthi ngidlule kanjani into engethema uthanda ngayithemba ikuza abanqende ucije onto abayikhonjwa ngoba sabukhiwe sekhandi ngiyanibingelela ngiyanimukela kwenzeke podcast kuhlelo lakho ke olungqa phambili la khona sikulethela izinto ezinhle siyafundisa siyanakekela siyakhuthaza uyayibona lonto le kuhlangene kuyuthotho kukodwa sikwakhala nje into enhle eningizimu Afrika la sikulethela khona izinto ezimnandi asifisike zikuphuthe kodwa ke mawukuthi awujwayele ukusubscribe sicela ususubscribe lapha na ke ku YouTube wethu usilandele bafowethu go Facebook bethu usilandele futhi na ku TikTok ma account ethu kwenzeke podcast kuyo yonke indawo siyatholakala namhlanje ke ngithe abafethu ake ngiye kwamaphumulo ngikukhonzile kumaphumulo kakhulu ngifuna lapha na ke eTranscorp emakhabeleni bafethu ngilanda lapha insizwa ke umnotho umntaka majola sengishilo izinto ezinothile ngithi wena uyayazi umnotho uma kukhulunywa ngomnotho ke kukhulunywa ngento ezinkulu ke eSouth Africa kuthiwa kukhulunywa ngeeconomy silethi economy endlini manje kwenzeke siphethe kumnotho bafethu insizwa ke le ephethe ke abanye bathi ke yakamaphumulo abanye bathi yasenkandla yabo kuya ngawe ukuthi wena uyithatha uyisephi ngakhumbula insizwa umthandeni umfo wamanqele ethi yona ibengazifundi bangonongoma nohlabisa kuyakwenzeka nje insizwa ibangwe zindawo zombili nale kunjalo kwinsizwa yakwethu inkandla kwamaphumulo ngapha eTranscorp emakhabeleni kanti ke insizwa lapha ke Kedama ke high school bayayazi ifundile khona sithi shout out lapho esikoleni ngusikhiphela inqwele isivuthiwe kwinqwele isihleli nathi la kwenzeke kanti EP uzokhumbula uyikhiphile lapha ngo 2024 kahle singithi 2024 ikhiphile EP yakho mfana ebidla kahle usazosixoxela ngayo ngoba khona ngithe fahla ngakho ongahambanga kahle uzositshela uthe nje ngicela ukukhuluma uzokhuluma ke namhlanje ukuthi kwenzakalani ngale EP yakhe iyanyakenye ayikhiphe ngoDecember kodwa ke kulokhu simlandeleke into etrendayo ayiphethe lapha ku TikTok athi ke iBanoy singing track anayo kumfana omdala ke namhlanje sitheke cha mfana kithi sithe masibona amagalele ezinsizwa ihlangana sakubona ukufanele ukuthi usivakashele kwenzeke nangempela ke insizwa yakithi yanqamula amazwi so egoli eligola amadoda ubaba wasibongela kasabuye ekhaya uswadlaza indunduma uswahlala egoli uyabona ke ulapha ke manje kwelika banana ngoba thina siseThekwini esiyanda sithi salute angenze njalo ngikwamukele eqhawula kwethu ngingathemile yazingedwa ngikwamukele kwenzeke podcast mntaka baba yebo abebe ngale insimbi yethu mfowethu ungayiphathi insimbi yethu ungabatshengisi ukuthi sisazobadla uyamethusa bazobaleka labafana bazobaleka mfowethu asikubingelele sikwamukele kwenzeke podcast ngiyabingelela kakhulu kwenzeke podcast obingelelayo umnotho wakamajola phansi enkandla emahlathi amnyama esigodini sasemwane ngokukhula ngikhule emakhabeleni emhlabathini eTranscorp endaweni yakwaNophethu phansi kwaNophethu lapho engisuka khona qhawula kwethu sithe saxoxa nje eceleni singcokolela silandise mfowethu ukhuleke uhlezi nebrazo la uyabo khuleke sixoxe mfethu ungilandisela kancane ngomlando wakho ngoba ngikubona uyinsizwa enothile kakhulu makhulunywa ngamaciko uzalwa ngamaciko ngapha ekhaya komama kwamajola uzalwa ngamaciko ngapha enkandla kwagoqo silandise ngomlando wangapha nangapha la uzala kakhona ngane yakwethu ukuthi obani esibaziyo abalo uzalo lakho yebo uzokusala nje kabe ungadinwa ya nakho yebo oluzalo lwami umalume owayengumculi okuyena umuntu impela engikhulele eduze weginci zakhe kwasho ukuthi ngikhule sengasekho ke umnikazi wakamajola abaningi bayamazi ke bekwenziwa kahle bihambisana nomgqumeni ngalesa sikhathi nobaba uSandile Mbongwa nobaba uMjengiseni uyena umnikazi mfoko majola kumama yebo like notata umama wakho bayalamana no mfoko amajola yebo ugogo wami impela uMadladla ilambadlela kaMadladla impela umnikazi ugogo wami mina uMadladla bese kuthi uma wami ke ulama yena umalume yebo ngapha ke kwagoqo ke kuhamba kanjani khona ngapha kwagoqo enkandla emwane ubaba usikokela abaningi futhi abecuba amazi nje ababekhona ayihambisana nabo ngakuleya minyaka leyana obhuti uNjoko engibakhumbulayo ekayihambisana nabo no
no baba Sigwebo babehambisana bonke ngoba mina ngisemncane kakhulu ngaso sikhathi leso usikokela kwagoqo bayamazi nje ngengoma edumile ithi bavunywa unyaka yeah mfowethu ke asingene kuweke uzalwa ekhaya linothe kanjena shothi sesikulindele vele ukuthi ube licike elikhulu asize kanjani wena ungena kanjani ke kulomculo ungena ngoba nakho ufica iginqi zomalume noma iginqi zobaba kungene kanjani mfowethu kulento yomculo okamaskandi mntaka baba silandise nje emculweni kaMaskandi angaze angikhumbuli kahle kuthiwa angikuthanda umculo kahle kahle ngazalwa ngithanda umculo nje ukuzalwa kwami ngakhula nje ngazi ukuthi ngumculi ngiyacula ngisho esikoleni from kwa grade 2 ngayiqala kudala into ukuthi ngiphathe isiginqi esikoleni ngisidlale noma ngasifaki ngaphakathi kodwa kuhamba ngaze ngasifaka ngaphakathi esikoleni ngasidlala ngaphakathi but ngangihlezi ngisibekile ngaphandle ukuthi uma ngiphuma esikoleni ngizophuma ngishaya isiginqi lesamalume umnikazi okuyisona ngakholela kusona eduze kwazo kodwa nje ngikhumbula nje ukuthi angikuthanda umculo ngakhula nje ngithanda into eyamselana nengoma nokucula nokugida konke yeah manje lesi siginqi sifundiswa bani ke manje isiginqi ngasifundiswa isiginqi kahle ngase ngisishaya ukuthi ke phela ngangishaya into engeyona but umuntu yabwethu umuntu engafika kuyena ngine impela inhliziyo yami ngiyixole ngalento le kodwa ngisazophinda ngimficena ngelinye ilanga umuntu engafika eduze kwakhe wangifundisa isiginqi omunye ubhuti engamfica la ngihlala khona eThusi Royal Lodge eHillbrow la ngafikela khona mangifikela khona mangivakashile la eGoli lapha eHillbrow owayithunga icathulo wayengalaphana uyena umuntu owangifundisa ukubamba nje mhlawumbe wangifundisa 3 days ngabe sengihlala ngedwa ukuthi sengiyashaya isiginqi usaphila kodwa usamazi ukade wamgcina nini sekunesikhathi ngamgcina bangisahlali ngakhona ngakuHillbrow but mangaya ngakhona ngiyazi ukuthi ngamfica ngoba abantu abahlezi bebeka icathulo phansi uhleze beke isiginqi eceleni kwakhe Shuthi nje ngamamazwi leyo sizwe yalibamba iqhaza yasiphekela iciko lesizwe ayabamba iqhaza elikhulu kakhulu ngoba impela wangifundisa into ekuyiyona ngoba ngathi mangifika ngishayana komunye engimfica endlini wasengitshela ukuthi sengishaya into ephilayo ke manje ngabona ukuthi sengisifundile ayiziyakhala la okay right ngaphandle kokuthemeleza nkabi yami ngoba kuningi sisazokuxoxa nangomsebenzi wakho engikhonondile ngawo siqala ukuxoxa ukuthi hayi angenele mfowethu angiculisekile wayibeka izathu zakho nawe asiqale eqaleni mfowethu ake siqale ngedlozi la komalume umnikazi umfoka Majola kukahle masiqala kanjalo yaba ikahle kakhulu hayi awuthanda inhlali inali igama liyankabi bathi elikhulu elasikhaya komama yebo uMr Banoyi lo uMr Banoyi lo yeah uMr Banoyi ayimlethe uMr Banoyi mfowethu ezojabulisa isizwe lapho singena khona ke bafowethu angithi niyazi manje uphazamisa oniphathele ke uhlelo sithi khona ke manje emphela ndaba akusakhulunywa ke la kuxoxa indambo mfowethu usilandela ke umnikazi umntaka Majola umalume wakhe qhawula kwethu akusikhumbuze emumva ungasikhalisi kodwa usijabulise nazo ke yeah sorry madoda suka Nginenkosi yamaNazaretha hayi nginenkosi yamaNazaretha nginenkosi yamaNazaretha hayi nginenkosi yamaNazaretha akangeni ngimosathane hamba sathane ngithakangeni ngimosathane musa nokungona umoya akangeni ngimosathane hamba sathane ngithakangeni ngimosathane musa nokungona umoya noma ngijabule noma ngeneme noma ngidumele akangeni usathane Nginenkosi yamaNazaretha
sayivala hey bafana ay khona mno ngipholisa masebo asambe sekwagoqa mfowethu siyekhaya ke manje usikokela awuyinsizwa sothazolalisa uzabafundi zosala ibongo kanza wethu awunathi into lethu sonke ekho somnanda senqabile asambe mfowethu yabasigijima silanda bafowethu igazi sibuyisele emuva umfoko amajona sibuyisele emuva khehla lami sithatha usibuyisele emuva usithatha usifake naso #kwenzeka podcast #sama phambili siyaqanqalaza Ake nibayekelena bangihlekayo noma bengangihleka bese beveze lo mhlathi Ake nibayekelena bangihlekayo noma bengangihleka bese beqethuke Ake nibayekelena banginyanyayo noma bengangihleka bese beqethuke ngani bafunyo nyaka ngani bafunyo nyaka nibayekelela bangihlekayo nibayekelela banginyanyayo nibayekelela abantu abanomona ngani bafunyo nyaka ngani bafunyo nyaka awuphinde lapho khehla ungilobile ngizongilobha ngiyathanda vele indozi labo baba Ake nibayekelena bangihlekayo noma bengangihleka bese beveze lo mhlathi Ake nibayekelena bangihlekayo noma bengangihleka bese beqethuke ngani bafunyo nyaka ngani bafunyo nyaka nibayekelena bangihlekayo nibayekelena bangikhuluma kabi nibayekelena bangizondayo nibayekelena abantu abanomona ngani bafunyo nyaka ngani bafunyo nyaka Ngiyahlupha ukuncishana abantu abanekhono ngokuncishana abantu abanekhono ngokuncishana khawula kwethu hayi bafowethu abungise izandla bafowethu mfowethu sibeke eceleni mfowethu sophina sisithathe mntaka baba ukukhula ke manje uwazi lo mlando mfowethu ukukhule kanjani mntaka baba siphe uliciko manje ukhona ngapha kuwena kukhona okukwenzayo ukwazi uqhubeka ngalomsebenzi owenzayo njengoba phela uzalwa ngapha nangapha ukakwe ngamagago yebo okungenza ukuthi nje ngiqhubekele phambili kakhulu okubaleka kakhulu ukuthi i-support nokuhlonishwa komculo wami nokuhlonishwa komculo yasekhaya uqala ngikuthola emumva khona ekhaya egcekeni omabili amakhaya isalukwazi sizala umalume siyawujabulela kakhulu umculo umadladla siphinde futhi isalukwazi sizala ubaba ekhaya kagoqo siyawujabulela kakhulu umculo futhi siyawuthanda siyaweseka ngaso sonke isikhathi siyazi nje ukuthi umzukulu waso sekuyena umculi noma behlezi bekhala ke phela usofelwa kodwa nje khona kuhlezi nje i-support ngiyithola kakhulu ekhaya la ngisuka khona straight nako baba nako malume support ngiyithola kakhulu akesize ngawe ke emnotho mbana ngoba mina ngibona uzuthi lena lapha einkundleni iqale nini lento yokuthilenda ubone nini ukuthi hayike njengamanje sengingenile ke kulomkhakha manje ukubona ukuthi sengingenile kulomkhakha ngibone ngonyaka odlule ngawo uDisember ila ngiqale khona nje ukuthi ngishaya ama video kakhulu ngesiginci ngoba ama video amasemasha ngingakhohlwa kakhulu cha ngiyaxolisa hayi ngoDisember la ngonyaka odlule nje phakathi nonyaka ngihlangane nobhuti umnyovu na yedwa yebo umnyovu na yedwa uma ngawubheka TikTok kwami lapha ngasekuqaleni ukhona ubhuti umnyovu lapha nami sishaya isiginci mhlambe sinama video amaningi kakhulu ku TikTok kwami lapha ngasekuqaleni okuyena umuntu owathi ukungithatha ngibeke ngama followers kwase kuthi kuona lo nyaka lo
so uqale kamnandi ke lonyaka sawuqala nomfowethu umzala uJikijiko osefana nomfowethu kumina nje umngane weqiniso okuyena engiphila naye njengamanje kwase kuba uyena ke bangithatha wangibeka ekuthenini masivela sisonke ngoba yena usethe ukhuphuka lapha na kwi-following abantu basinakusisa kakhulu ukuthi siyakwazi ukwenza lento lena kwaukuthi abantu isupport basinikeza ngagcina sengikwazi ukuthi ngikhiphe isingle ngayibona ukuthi iyasebenza ngesimo sokuthi abantu basinakusisa kakhulu ku-TikTok sinayo umzala uJikijiko yeah okay khalo ngithi asize la ukhiphile iEP ngonyaka ofile ka2024 uthi ayenzanga kahle wakhala nalo ngokuthi ke kukhona la efakeke khona ngesinxele einkundleni lezi ke zokudayisa umculo sithatha usibeke mfethu ngoba ngihlazi ngikhuluma nezinsizwe ezisencane ngoba kubalekile bafethu ukuthi lezi ezisilandela izinsizwe noma izinsizwe ezilandela emva kweni zingangeni emgodini nina engene kuona sithatha usibeke nje ngeEP yakho yangonyaka ophelile ngicela ukukhuluma yebo ngikhiphile iEP ngonyaka ophelile nge2 December so yenza kahle ngama viewers kakhulu ngoba lengoma ethi ngicela ukukhuluma ngicabanga ukuthi na 80k viewers oh yeah 80,000 yeah okay 80k viewers bese kulezi ezinye ilandela nayo zonke ihloko zihamba kahle kakhulu zonke kwase ukuthi indoda eyangifakela ingoma online umfowethu ukuthiwa umhlongo engisebenzisana naye namanje ngicela sisasebenzisana abavele sonke usebenza namaciko amaningi umhlongo so kwaba ukuthi angithuthi anama angibona ukuthi nganaka kakhulu ngangisemncane ekuthuthi ngokukhula ngoba ngamnikeza mningi ngoma kuphela ngangalandelela lutho indaba zokuregister ukuthi khona la kufanele ngiregister khona nendawo mina ngamnikeza nje imali ngamnikeza ingoma kangabe ngisalandelela konke ngoba ngisho ukhosini ingoma yami khona ingoma yami ethi vulana iminyango abayifuna kakhulu ukhosini ayikwazi ukuthi iyo khosini ngoba iregisterwe indawo nako ukusamba yonke indawo ayiregisterwe nje indawo kahle kahle mina umuntu wakumele uthanda amathele alandelele ukuthi kwenzakalani so kwase ukuthi mangithi ngiyabheka futhi nalapha na online ekuthengweni kwayo ayenzanga le mali ekumele abiyenzile iphutha ngize ngilibeke nomhlongo ngoba nama ngazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani kwakufuna nami ngibheke kube yimina obonayo ukuthi ingoma seyifayile ngempela online zizohola ngendlela eright kwasho ukuthi angibonanga nami ngavele ngamnika ingoma nje mina ngazi ukuthi ingoma ziyahola mana ingoma zingena ngaphansi kweaccount yakho noma uyifaka ngaphansi kweaccount yakhe noma kwecompany yakhe kushuthi wifi ngaphansi kweaccount yecompany yakhe ngoba yahlukisa leyakwethu ngoba niyawuza nomuntu engicross niyawuza nomuntu engicross akafuni wena ukuthi kusho ufuna ukuthi kuthiwa kusho mina cha angisho lutho mina yeah wifi ngaphansi kweaccount yecompany yakhe iZulu Boy Media Production company yakhe asebenza ngayo wifi ngaphansi kushuthi mayefa khona manje ngoba sekumele ihole sekumele ukuthi sibone ukuthi ihamba kanjani kwanenkinga nje iningi kakhulu wathi account ayifaka iyaphika ethi akuyona so okuningi ngangabe ngisazi ke mina ngathi ngoba mina lento iyangihlula and ngiphatha kabuhlungu kakhulu khona abafowethu abangiphethe abaphathi abangiphethe uSiphiwe kaDlomo uyena ngase ngithi naye akakhulume naye ngoba mina angazi ngempela ukuthi kwenzakalani uyabuza ke lo ngiphethe ukuthi ngoba wena wamnika ingoma and wamthemba futhi ungabe mhlambe kwenzeka iphutha noma mhlambe lento le ayikho ngithi mina ngoba ama proof uyaveza uveza imali encane o3 ayikho into esizoyenza kushuthi ayisiholanga lezi ke ayizokuthi ingoma yenze imalini okay yebo kodwa yena ukuthi account ayifakayo iyaphika ukuthi yona leya ngingatholi kahle ukuthi kwenziwa yini okay mnotho yebo usamncane mfethu kamza kwethu ake before ngikhulume nami mhlawumbe sicepisana uyabazi nobuhlungu bokuhamba kweciko lingenamali uyihluphe emuhle phansi nje ucabanga ukuthi kunamaciko angena emculweni athandwe ngabantu but igcineni ahambe anganamali uyakwazi lokho akungiphe nje story ukuthi wazi kangakanani ngalokho yebo lokho ngiyakwazi ekhaya nje kwenzekile kakhulu kwenzekile ekhaya komalume kwenzeka ekhaya kithi umalume wayicula kakhulu and ingoma zakhe zazenza kahle kakhulu futhi kwasho ukuthi ngalesa sikhathi kwakusadayiswa ama CD yes ngingazi ke mhlambe noma ukuthi kugxilwe kakhulu enkambini kaFalo lona angazi ngoba nje ekhaya namanje kusayilesa simo leso kwakuyikusona kusekhona bona umalume akukho kushintshile kusayilesa simo so ekhaya nje oba ngicula nje
bazi ukuthi umculo awunamali bazi kanjalo ekhaya vele isupport banginikeza nje vele bayazi ukuthi hayi umculo awunamali bazi ukuthi nje ngoba ngicula ngizothandwa abantu nomuzi wasekhaya nogogo nje wedumile nje uMadlala ayekho umuntu ongamazi uMadlala kodwa ke bazi ukuthi umculo ekhaya nje awunamali into onemali kuyona ukuthi mhlambe kuyenzeka ubizwe ukhokhelwe ubuye mhlambe nalokho okuncane umnikeze umzali wazi leyo mali le ukuthi nje khona imali kuthiwa yakhe izindlu ukuthenga imoto hayi abazi ukuthi ayikho leyo nto leyo ngoba abantu abecula babekhona and ayikho into yashintshwa yibona ngikuzwe uphatha igama elincane kwenzeke kakhulu sidila kakhulu sifisa umuntu kumjabulisa sifisa umuntu kumfundisa into zile ngiqala siyafundisa siyajabulisa siyanakekela kuleyo yokufundisa ngifuna ukucheck ukuthi kuwena ke ngizuphathele utshwala ukuthi hey nabo ngathi bunomthelela wena ngokwakho mawubheka ke manje mawubheka ukhona okubonayo okunye okwenza amacinga ngabe namali ukhuluma nje ukuthi okucabangayo okunye kwenza amacinga ngabe namali angikuboni kukhona manje ngoba ziningi izinto ezikhanda imali emculweni esikhathini samanje ziningi izinto ezikhanda imali emculweni esikhathini samanje nokuthi ke uyimisela kwakho kufuna kuhlala kuthenini uyimisela wazi ukuthi umuntu ozokubona lapho nomuntu ozokunakisisa lapho umuntu ozokwenza something ngalento oyenzayo even if ushaya ivideo ufuna ushaya ivideo wazi ukuthi noma umhlelo umcimbi eyibona emese yazama ukuthi ihambe yokusesha noma umuntu omunye eyibona ehambe yokusesha yokwandisa ama viewers wenze ngokuyimisela yonke into ukuthi ukuthi kahle kahle uma wenza nje into emculweni enza into ezothi mayibona umuntu imjabulise akwazi ukuthi naye mhlambe asondele eduze kwakho ajabulele eduze kwakho ukuze mhlambe kube khona okuthulayo bese kuthi ke hayi amantombazane notshwala kuphela ke kona ke ubulala insolo uyahlupa uqala ushonele kodwa khona bese uyafika uthi qathatha kulungile ayibheka insizwa lapha eintombini ayibheka insizwa lapha ophuzweni bafethu akushongo mina kusho umfowethu ukuthi uphuzo ngoba kubhlungu ukuthi icuma selambile alisenayo imali in terms of marketing uyithintile kancane uveza umsebenzi wakho ngiyakuzwa uyakuthinta kunalento ebalekile le esifuna siyilungise singamaciko yokwazi umsebenzi uthi ubizwe ngegama lakho yabo ukubaleka kwalezo zinto nokwazi ukuthi imali uyithola kanjani imali like social la kule intolo lezomculo nakho ke mhlawumbe ukudlala kwasemsakazweni noma sengasakhokhi kangaka ukudlala emsakazweni ngoba abantu abaningi asayilaleli emsakazo kunalokho sesilalela sesibukela ama podcast so sibuka ku TikTok na social media ke ama digital platforms la anomculo so na ngifuna ubheka kuwena ukuthi ke ulwazi osunalo uwenele ingalo noma uyalikhuthalela nolwazi lokwazi yonke indlela yokusebenza komculo ngaphandle kokucula uzongifakaza noma uzongiphikisa ukuthi umculo akukhona kodwa ukucula uhamba uhlale la ucula anti kufanele kuphila ithini into ngale kokucula in terms of ukuthi nawe uyikhande imali uqonde indlela zokukhanda imali uqonde indlela zokufaka umculo online how far lezo zinto lezo uyas understanda usalidinga usizo ithini into yakho yebo usizo kahle kahle ngisho ukuthi ngilitholile kule single engikhiphile ngoba efonini yami ukhona DistroKid iyona yodwa sekhona kuphela laphana kushuthi ngiyifakelile online ingoma le ekhona noma abantu beyidlala izokhokha ngakumina bese kuthi ngisafisa kakhulu futhi ukuthi kube khona ezinye indlela engizosebenza ngazo eyiseceleni ezikwazi ukuzingifakela imali ngoba njengamanje kahle kahle engikukhona engilele kukhona empilweni yami nethemba lami lalilele khona isemculweni bahlezi besitshela njalo abafuthi sebekhulile bethi hayi emculweni imali ayisekho emculweni sekunzima kakhulu kodwa mina ngisenakho ukuthi ngoba nginethemba lokuthi la ngizoya khona nala ngizofika khona ngizofika ngilishiye igama futhi ngizofika ngubeka umaka and then khona la futhi ngizophinda ngifike khona ukuzokwazi ukuthi kugcine kungifakela imali ngoba ngifisa ukusebenza ngawo kuphela umculo empilweni yami ukuthi ikahle kahle la khona noma ngikhuphula abanye abantu nabafowethu ngisebenze ngawo futhi umculo bafowethu nizwele mina ngisuke ngifuna iciko lesikhulumele ukuze kusasa mase sibuka ivideo yekwenzeke bese sibuka ukuthi hayi le ndoda yayishilo uwane yayingawushanga u2 but ngaphandle kokuthemeleza ake siphinde sithathe le yando leyana ngifuna angipolitiki kodwa ngifuna uye ngakithi
ungilandela uSminofu ngoba ngiyazi ukuthi before mase sidlalile ngifuna ungichazele umlando wakho noSminofu ukuthi iqale ephi into nokuthanda umculo wakho ngoba uyindoda ebukeka imthanda angazi kodwa ke ake siqale ukungilandele yena mfowethu uthe ubani yana iBanoy Mr Banoy Mr Banoy uyandisa akandise khehla lami akandisele kulokudla lapho ethi akandisele kuSminofu ngani yakwethu akandise #ikwenze podcast usabukela yona silandele kuzo zonke izinkundla zokuxhumana siyatholakala ufike usubscribe ku YouTube bafethu singakuthokozela kakhulu lokho siphethele one and only umnotho ayikhale qhawula kwethu siyawahlabisa ke manje ayabaningi uyena yedwa umuntu ayabaningi uyena yedwa umuntu lusha kakhulu uthando lwethu wedale wami livutha amalanga yikho silala sibhekene shono dali ngwenzele nokuhle lusha kakhulu uthando lwethu wedale wami namalanga yikho silala sibhekene shono dali ngwenzele nokuhle siyofika la befika khona nabantu babo siyohlala la behlala khona awusuhamba la bahamba khona uma vacation awusaze sajola kamnandi awusathandana kamnandi awusaphana kamnandi saze sajola kamnandi awusathandana kamnandi awusaphana kamnandi siyofika la befika khona nabantu babo awusuhamba la bahamba khona boma vacation dale ayiphinda basothi nomona #phazamisa awushaya awubheke lapho qhawe ayibheka qawe ihlemu leqhawe ikhale phakathi ike phezulu qawe awusaze sajola kamnandi sathandana kamnandi saphana kamnandi sajola kamnandi sathandana kamnandi saphana kamnandi ayiyeleni mina ngiyahamba Wathi yawuze lo mlilo umlilo mfana umlilo mfethu asingeneke manje siqale sithe sokhuluma ngensizwe yakithi yakwaHlabisa ithini indaba uSminofu futhi ngiqala ukumthanda ngo2021 to 2022 kahle yabona ngo2021 to 2022 lo mnyaka yombili kunengoma yakhe eyathi ngo2022 imali yase Absa sure awangibheka ngo2022 yebo imali yase Absa ngaqala ngamlalela khona lapha kumala bathe ngimlalela njengomculi omusha usanda kufika ngimlalela ukuthi awuyacula kakhulu futhi nje ngangikwazi ukulingisela ingoma zakhe kodwa ngingakagcile ekuthenini cha lo muntu lo kahle ngiyamuzwa ngaphakathi ngempela lokhu kumuzwa kwase ukuthi ngo2022 wasekhipha ingoma ethi imali yase Absa
leya ngoma ngayithanda kakhulu ngangifunda ugrade 10 ngayithanda kakhulu ngathatha ibhande lami lalombalo nje ngalithatha ngalibhala ukuthi umnotho wemali yase-Absa la ngemumva esikoleni lalibhala impela nano obulobovu ayilapha ngimthanda kakhulu lapho la khona ngaqala khona ukulandela khona yena esikoleni ngafika ngashaya isiginci ngashaya ngomamzulu emthandazweni eMacadam High School ngashaya ngomamzulu ethi Dear December ngashaya nemali yase-Absa ngoba ngiyithanda kakhulu iyona ngoma namanje ngisayithanda ngilalela yona kakhulu ayisiphona nkabi yami siphe yona ungasiyeki ngento ezinhle siyayithanda thina into ezinhle mfowethu sikwenze podcast sayithanda into ezinhle uyabona sayithanda izinto ezinhle kakhulukazi umnotho akayena umuntu okevuza indaba akazwani nendaba uthanda ubasempela ndaba ayikhaya ayikene imali yase-Absa mfowethu emva kwalokho ningizimu Afrika sesikhuluma ngezingamnotho-ke manje zika-2025 athi ngiyibeke kanje ikhase khe ngifunizwa kahle ikhase emana kithi ikhase nje #kwenza podcast samba sonke ningizimu Afrika ngiyethemba usabuka kahle ngasekhaya asike sibhekile la Imali yase-Absa mabalengwe bayayifuna abantu imali yase-Absa mabalengwe bayayifuna abantu khokha ndoda imali yase-Absa mabalengwe bayayifuna abantu khokha ndoda ngike ngakufonela mabalengwe zathi nganza yochatha ufuna ukutshela ukuthi uyafuneka ndoda ngike ngakufonela mabalaba zathi nganza yochatha ufuna ukutshela ukuthi uyafuneka ndoda imali yase-Absa mabalengwe ngeke bayithole mfana wami siqalile yaqhilaza lento ngeke bayithole mfana wami siqalile yaqhilaza lento imali yase-Absa mabalengwe bayayifuna abantu walokhu shayuza mthili leyo mali wathenga amasheni Mnotho mfethu afethu hayi nali talente bafowethu lapha khona hayi bafowethu hayi bafana bakithi Mnotho hayi mfethu asikene kwena qhawula kithi angasakumoshela isikhathi ngifela ngabe sakumoshela isikhathi hayi ngeke yazi mfethu kuphela indaba kuphela imibuzo yasas yemoto awusazobusa maskadi lapha ayisazongeza kwethu la Ngizima Africa nenhlanga asambe khehla lami new single ke le yakhe umnotho foka majona so hayi angeleni yahamba yini uwe darling nebhanoyi bengizondiza ngifikele lapho awu ngiyafa inkumbulo ngisakwazi ukubekezela uwe darling nebhanoyi ngizondiza ngifikele lapho awu ngiyafa inkumbulo ngisakwazi ukubekezela nowe darling nomba imbayi bengizodubula lezo ndaba ngiwubone mama ngisakwazi ukubekezela nowe darling nebhopolo bengizobhophola ngibone lapho kuwe ngiwubone mama angisakwazi ukubekezela ngithumele emoyeni mama ngindize ngizokubona ngiswela amaphiko mama ngindize ngizokubona
Indize ngizobona Indize ngizobona Wokushuthi impela lento iyenzeka Yokuthanda umuntu ungamboni Wokushuthi impela lento iyenzeka Yokuthanda umuntu ungamboni Hayi bafowethu. Uthando lomizisolela awuye ngoba ngilana inhliziyo yami isele kuwe uziphathe kahle so kumzalo ujikijiki lo Hayi mfowethu. so sekujikijiki Hayi ngeke bafowethu. Hayi. Hayi bafowethu iyadlala ingoma eSouth Africa bafowethu. Hayi makuse nje. usibona nomzalo masasithi Hayi iyadlala ingoma bafowethu. Hayi bafuna ukuzokhalisa ingane mina bafowethu. Emadoda. Hey. Azengayilento engitshela ukuthi ngiyowe bafana Aqondanisa bafeni Awusuka nini madoda hayibo Azengayilento engitshela ukuthi ngiyo Aqondanisa bafeni Awusuka nini madoda uyewe mama Imilelana Angihlehlele muva Isho ngevolo lami yewe mama Isho ngomkhonto Ngembazo Isho ngevolo lami yewe mama Hayi. Hayi madoda ayahleni madoda hayi. Hey khona nje eSouth Africa. Hayi bafowethu ngeke. Hayi bafowethu ngihlezi ngiculelo bafana bakithi hayi. Hayi angaze ngifike ukuthi sengathi wakakhala indoda hayi manje ngeke uzomhlawula bafowethu izomhlawula le ndoda lena hawu hey hawu hey yabona bafowethu imakhulunywa ngetalente bafowethu yabona ngeke ngifile usizo mawubona into yakini uyibuka ukuthi kusasa layo liqhaza kangakanani nanokuthi umculo uphilisa abantu abangakanani. Yabona ukuthi ungahlala kulesi sihlalo lesengihleli kuso uyitshela ukuthi kulula nomunye mhlawumbe akhuluma kubone ngo social media ubone ukuthi hey ucabanga ukuthi kulula ukuhlala nawe. Because yazi ukuhlala nawe ngihlezi nento eziningi. Umculo ngithi uyaphilisa, umculo ufana nodokotela. Umculo ufana nomelaphi, ufana namaphilisi. So ukuthi uhlezi lana uyithola usulapheka. Noma uyithola ukuthi khonto ibigqilaza bese uzizwe usukhululekile ngabe yamayi. Hlezi ngizibamba insizwa kodwa hayi ungeqile mfana. Eshani ihlombe lensizo bafowethu. Ngiyacabanga ukuthi sikwenze kwenzeke mfethu ngiyazibophezela ukuthi kufuna kube khona esingakwenza. Yazi unginyathela nje kini ngalomculo kufuna ngilenze icebo lokuthi just nje ukubone ekhaya kini emfethu ngoba ngizungithinta kakhulu ngomculo wakho kungijabulisa ukunyathela kini mfana kithi. Noma ngabe ngomnyaka ozayo noma ngabe umpunyaka ngenxa nje ukuthi uthema ushaya lento yakho yangithinta mfana kithi angazi ukuthi why ngithintile uNkulunkulu sengathi angakubusisa mfana kithi. Amen. uNkulunkulu sengathi mfethu angakuqinisa awuyithinte le insizwa oyishana ojikiji awungiphinde lo ukugcina mfowethu ngizwile lento mfowethu bangazi abantu abandayi ngibaphucile mfowethu uthi ngimile empo ngijabulela nanokuthi uyakwazi ukudlala amanye amaciko ngoba kumasikandi kunawo lo mqondo ukuthi ngicathi wena uqala nje umuntu okwaziyo osekwasidlalela amanye amaciko aphilayo kafuthi udlala ngokuhlukahlona kwawo namhlanje ngicathi amaciko usudlalele wona angaphezulu kwamahlanu bafowethu umculo engamthanda umlando bafowethu lona nizoshaya ihlombe lozo zibebuhlungu izandla bafowethu umlando kuyikwenza kwenzeke podcast ukuthi sibe necike likwazi ukudlala amaciko amaningi noma ingoma ezahlukahlukene mhlawumbe ngakho ungiglaza mfana uphethe abantu abaningi kakhulu bayangehlula
Hayi uyifake mfowethu ngimile empo. Neza kwethu ziyifume ngendlela yakhona ngoba ngithatha ngeqaqabi yami. Hayi ungeqile mfana kithi kulungile. Asambe kulungile. Kulungile ningizama Afrika. Siyenzeka izinto ezinjalo. Ithalente ekumqedwe. Hayi. Sengayilento ngitshela ukuthi ngiwe bafana ngaqondanisa baphela awusukanini madoda hayi ngayilento ngitshela ukuthi ngiwe ngaqondanisa baphela awusukanini madoda hayi ngavelwa ngobaba wami engangiphethe Ngithembisa sengithembisa ngafelwa bafowethu engangibethemba ngathengisa sengithembisa ngayilento ngitshela ukuthi ngiwe bafana ngaqondanisa baphela awusukanini madoda uyewe mama ngimilelana angihlehlele emuva ngisho ngevolovolo lami yewe mama ngimilelana angihlehlele emuva yo ngisho ngevolovolo lami yewe nsizwa ngafelwa bafowethu engangibethemba ngathengisa sengithembisa ngimilelana angihlehlele emuva ngisho ngevolovolo lami yewe mama ngimilelana angihlehlele emuva yo ngisho ngevolovolo lami yewe nsizwa awuthi ngishunduke ngibhekelena phela awungawudla umswengo awuthi ngishunduke ngibhekelena phela Yebo mnotho ngeke. Wait, 3 questions ukuthi phela uzongigijimisile kulungile. 3 questions imbuzo emithathu. Ziyakuhlekeza. Hayi ukuthi sokuthi phela uzongishabulisile. Awukusho lutho lokho. Lokho akusho mthathe imibuzo. I'm not ayecinga nyakwethu noma ngajabula ngibele phe kwalothayela. Awula nkinga. Emthathu ngizoyibuza. Kabuya kwethu 3 questions kulembuzo emithathu mntaka baba ithinto uma kukhona uthi awuwazi noma impendulo yayo unayo akunankinga uthi hayi asendlule kolandelayo umbuzo ke angiphenduli mina noma ngisho ukuthi lokho kushilo kuyikho noma kuyikho kodwa sike sidlulisela ngokumbukeli ngasekhaya ukuthi asitshele ukuthi lokho kushilo ngabe kuyikho yini. Question number 1 ikwenze kwenzeke ikhula ngamandla iyathandwa futhi nawe ngomunye ongumlandeli wayo ngokusho kwakho mawungixoxela. Alright, ngicela ungiphe ivakashe ezintathu osuke wasibona kuyikwenze kwenzeke podcast noma ngabe la ekhaya silanda abaculi silanda osomabhizinisi silanda osopolitiki kodwa ke akusiphe wena osuke wababona mhlambe singaza ngapha emculweni ke osuke wababona kuyikwenze kwenzeke podcast. 3 people. uMaganga uthishela umenzi uye umzali Mafikizolo. Sinqamlela bathathu so asithembe ababukeli bekwenze kwenzeke ke ababukeli kwenzeke ukuthi bazokuvumela ukuthi usho kahle. Uneshow ukuthi usho kahle. Ngineshow sengavala ngomjolisi. Uyangiphansela. Okulungile ngiphansela asizelana ke. Insambatheka. Ngicela ungiphi incazelo leli igama bese ungakhela umusho. Insambatheka uzongakhela ufike uchaze ukuthi okay kusho ukuthi bese ke ungakhela kumusho ke manje ulifaka umusho ngikhuluma nge sentence. Yeah. Yes, i sentence.
Sentence. Yes. Usakhela umuntu. Insamba itheka. Hayi usolepho kuma imic yayisithi mic. Yeah. Yabwethu. Insamba itheka into engachazeki eningi ngisho njalo ngokuhlukana kwencazelo. Insamba itheka iyenzeka futhi insamba itheka ukuthola insamba itheka into enjani eningi engachazeki eyinkinga futhi. Kodwa ke ngicela ukuthi ngichaze kanje ukuthi insamba itheka iyenzeka futhi insamba itheka iyenzeka ngendlela yokukhuluma iyenzeka ngendlela yokwenza. Insamba itheka uyakwazi ukukhuluma into engahlangani. Ukhuluma insamba itheka uyakwazi ukuyenza, uyakwazi ukusina ubudansa. Insamba itheka into engachazeki. Insamba itheka bese ukuthi awusakhela umusho mangakho umusho ngensamba itheka ngingasho ukuthi sedlula ngawukhanda umusho wonke kodwa hayi namhlanje jikijiki ungenzela insamba itheka uxube ingoma kaMafikizolo zombili phansi kangizwa kawusophinda umzalo ujikijiki ungenzela insamba itheka uxube ingoma kaMafikizolo ezimbili wazenza zafana zibe zingafana zaseyishama million. Ngiyalithanda. Uright Nizim Africa. Siyabonga. Asithembe kanjalo. Okay, last one ke. Yeah. Unezaga, unezisho. Kakhulu isisho ke siqala ngo-uku. Yeah. Ukubamba dash. Qedelela. Ukubamba dash. Ubuyisela esikoleni manje. Yeah. Shilo mabazi ngikunika isisho njengamanje ngiqedelela sona. Ukubamba dash. Okuthi ngisho Siqedele. Ukubamba dash. Qedela shashana lokho okusele. Hayi, asisisho siyangihlula. Sekuphelile. Hayi siphelile imbuzo mthe. Kwathi wena Ukubamba ukubamba ngoba ngishile isisho. Yeah. Kodwa ke ngizokunika ilokho lokuqala mina. Igama lokuqala ukubamba then sifaka ulandela kodwa ke kulungile ayikho inkinga bazosifakela ababukeli bekwenza kwenzeka yabo kumnandi kulula asikhuluma ngomsebenzi omusha enkaba yami sesizoqhubeka bakutshela abantu bazokuthola phi angithokozile ngendlela ingoma eyaqala ngayo njengamanje nesigaba esikusona ingoma masikhuluma ngengoma sikhuluma ngengoma yakho ke entsha umnotho umfoka majola kwi single track yakhe iBanoyi silandise mfowethu kwenzakalani ngale ngoma singabona futhi mfowethu ukhuthala kuyona ekuappreciate futhi ngoba sithe masaphosisa ibiyala ku 200,000 ngokuyiyekelela yagcina ihlale phansi silandise qha iBanoyi likhona linenyanga liphumile yes iBanoyi ingoma kaMnotho Majola isingle track ngiyaliphusha iBanoyi kusho ukuthi kulezi insuku lezi bekukhona ibhizi mhlawumbe nginamaviki amabili impela ngicashile ngale iBanoyi even if ukuperforma akukho la elisabizwe khona iBanoyi mhlawumbe lisabizwe kabili kuphela ngiperforme ngalo ngiliveze ebantwini kodwa ikhona imicimbi emikhulu eminingi ezayo even if kwanongoma sobe sikhona laphana kubuhle beAfrika yebo sobe sikhona sizondiza stage iBanoyi ngiyafisa kakhulu ukuthi lihambe lize lifike lelizinga leli lokuthi ngikwazi ukuthi ngibone ngiphethe something ngalo ngiyafisa liphushe kakhulu iBanoyi ku TikTok likhona liyaphusheka ngegaba zakhona isigaba osifuna ngoba sibathathu kulona imina umnotho uDosky umfowethu ngilamayo bese kuba ujikijiki umzala sibathathu kulona so ngiyafisa ukuthi liphusheke kakhulu enkundleni zokuxhumana bese ngicela kakhulu futhi nakubantu abahlela ukuthi ukuphusha kumnandi ukuphusha ingoma ekubeni futhi ukwazi ukuhamba uye endaweni ufike uyiveze into yenzayo ngaleyo ngoma leyo ingabe emnandi kuphela nje efonini ukwazi ukuthi ufike baveze neperformance yakho ukuthi ihamba kanjani ima kanjani gcine sekukhandeka nemidanso nayo yonke into ngiyafisa kakhulu ukuthi bengikhumbule bengibona bemkhumbula umfana kasigogela madoda uba umdala madoda hayi abakhumbule ekhehle yebo ngoba impela kusekude kakhulu ukuthi ufike umculo wasekhaya lo mdala kusekude hayi kabe ngisho mina yimina ufakazi ngane yakwethu ngaphandle kokuthemeleza ngoba sithe
lengoma sifuna ukuthi bayithola abantu sophuma ngayo ngicela njengamanje usipha la utholakala khona ku YouTube uqinisekisa abantu ukuthi khona ingoma usabakhuthaza futhi ukuthi abahambe boyilalela kuzo zonke izitolo nje ezikhona zomculo le ngoma basiyalifuna ibhanoyi ukuthi lihlale ebalazweni ikhona ku YouTube ikhona kuzo zonke izitolo zomculo online nofuna iUSB ikhona iUSB ibhanoyi ngakufakela ngisho phepha uma ukuthi ukude kakhulu ngenza iqiniso lokuthi igcine lifikile kuwena lilodwa nje kuphela ngiyacela kakhulu ematekisini ngicela ukuthi beyidlale kakhulu ngoba amatekisi iwona athwala imphakathi kuzo zonke indawo ngokuhlukahlukana kwazo ngiyacela kakhulu ukuthi ingoma idlalwe engifuna ukuqinisekisa kakhulu nje ukuthi noma ikuphi la ufisa ukuthi ngifike khona njengomnotho ngizofika ngisho abekuthiwa ukhiphe upetrol omngakanani ngiyayigcwaliselela ngisho mina ngesimo sokuthi umsebenzi wami ngikhutshalele ngesimo sokuthi ngifuna ukuzoveza ngisho abekuthiwa ikuphi ngisho wathi ukuthi engakanani uma ukuthi khona into enkulu yenzayo ufisa ukuthi ngifike ngizofika ngisho abekuthiwa ukhipha imali engakanani ngizofika futhi ngizokujabulisa uma ukuthi futhi mhlambe kudingakala abantu abazonandisa ngokuthi mhlawumbe mawunomshado noma nomemulo bakhona futhi abafuna besihamba nabo jikijiki basebenza lo msebenzi straight ukuthi basondela kuwena straight ukuthi bazofika bekujabulisa ngengoma yonke into oyifunayo ngaphandle ukuthi nje mangifikile mina ngaba khona eduze kwakho ngisebenza ngebhanoyi ngizoliveza futhi yonke indawo ngiyabona Mnotho Majola ubani lapha enkundleni zokuxhumana ku TikTok Facebook ku TikTok Mnotho Majola 05 ku YouTube Mnotho Majola ku Facebook Mnotho Majola SA inamba engitholakala kuyo ku WhatsApp it's 0633 70 45 29 eyama calls it's 064 781 2278 Kanya kwethu asiyithole le bhanoyi mfowethu ngoba siyathanda ukuthi iningizimu Afrika ithakasele ilandele ngoba ngiyafisa mina ukuyibona ikhula kakhulu asithathe na ngomshini Mr Bhanoyi akeze ngapha asinike ibhanoyi asinike yena uqobo yabo ayinike yena ingoma yakhe ke le sesiyayihlukanisa manje cha le yakhe impela ngqo nengqotho umfoka Majola hayi siyakhala manje sesihamba nezimu Afrika bekumnandi seyindawonye siyipheka siyithulula ukhala ngani hlezi uphazamisa ulinde ukuthi usibongisele maphuma #emphelandaba yakhe ngqo nengqotho Darling nebhanoyi ngizondiza ngifikele lapho awungiyafa inkumbulo wangisakwazi ukubekezela ngoku darling nomba imbaye ngizodubula lezi ndaba awungiwone mama wangisakwazi ukubekezela darling nebhopolo ngizopopola ngibone lapho awubone mama ngisakwazi ukubekezela ngithumele emoyeni mama ngindize ngizokubona awungeswela amaphiko mama ngindize ngizokubona ngindize ngizokubona ngindize ngizokubona ngindize ngizokubona ngindize ngizokubona uthapha nomidliso ngoba ngilana inhliziyo yami isele kuwe uziphathe kahle inekho lomuntu hayi kabe kwethu out of 10 noma sithi ke 100% sikwenze ke podcast sixhumile mfowethu kule zokuxhumana wasilindisa inyanga ngenyanga kodwa ke egcineni waze wasinqoba wafika kuyikwenze ke podcast
ngathi ukulindisa kancane nami ngiyaqala ukufica umuntu oze studio ngimfice sengaphambili sengilindile ngoba bengisuke endaweni zokusebenza mntaka baba ngagijima ngaze ngafika nami mfowethu ngixolisa kakhulu futhi nakulokho ukuthi ngigcine ngifike emva kwesikhathi kodwa ke sinike mfethu ukuthi sikwenze kuyabona nawe team ikhona insizwa zesikankile akekho kumama ilambu lethu Jojo losikhanyisa sibe bahle sikwenze ke team sike sicheck ukuthi umsebenzi wethu sesiwenzile ubona kanjani athi of 100% nemaphi lama percent ongasinika wona bese siyalungisa la esingalungisa khona 100% nginika 99.5%. Namuza umnotho engisuke uthi 99.5% futhi kusele u0.5% kusele inkeshezana kwenze njani ngale nkeshezana nkabi yami Hayi kube khona nje lokuthi lo 5 osele ungilindisile. Nkabi ukuthi siyabonga kakhulu nkabi yami unkabi yami noma bekuyakhathaleka endleleni yinhle into ephethe inkulu kakhulu iSouth Africa izoyithakasela kuyibekezela nje nokuyithanda izokwenzeka mfethu ukhuthaleke nasekufundeni asekuxala okuningi in terms of marketing in terms of ukukhandena imali ukuze kwazi ukuthi umculo wakho noma ngabe sadlula isikhathi sakho but nawe usalumile uphila njengezinye insizwa usencane omncane kakhulu kodwa nje ukhule nkabi yami uhloniphe nje oba wenza nkabi yami siyabonga kakhulu siyabonga bafethu siyabonga shana ihlombe phela Ngize mafeka bekungaka besiphethe namhlanje besikhala esandleni #kwenze podcast empela ndaba siyafundisa siyanakekela siyakhuthaza umsebenzi wethu lowo ngulinde kuhle ngusibongiseni ngithatha ke zonke ongamasaka nami nokuzikho amazami gone bye bye asibone isiqapheni esilandelayo siyabonga wena wesilo siyabonga danke Kwenze